Ukhuluma ukhululeke, isithathu sethu sinamandla. Noma ngabe umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane uyasebenzisa. Noma ngabe yini uyifisayo, noma ngabe yini uyicelayo. Ufuna imali, ufuna ukushelwa, ufuna ukuqonywa, uya ku-interview, ufuna i-promotion, ufuna i-day off, noma ngabe yini oyifisayo, ufuna ukukhuluma nomuntu akuzwe bese yakulalela, akuzwisise, uya kumashonisa wakho noma uya kubani wakho uyocela into ethile emntwini noma ngabe kuyini, uyasigcwebeza la emlomeni wakho lesithathu sakho bese uyokhuluma nabantu, ukhuluma ukhululekile. Ngabe umphathi emsebenzini, ufuna ukuthi ube nesithunzi, izwi lakho libe namandla, izwi lakho libe nesisindo, khafuna amagama nesiqi emazakho angaweli phansi, uyasebenzisa lesithathu lesi. Ngabe umnumzana phakathi ekhaya lakho, uhlala nengane nonkosikazi, uyasebenzisa lesithathu lesi. Ngabe umama womuzi ongalaleleki phakathi ekhaya lakhe, nazi isithathu so isikhali sakho sokuthi ukhulume kanye bese abantu beze lokho nokufisayo. Usenza lokho konke njengoba igama lithi ukhuluma ukhululeke, chaza ukuthi ukhuluma ukhululekile, lokho into oyifisayo nomuntu oyicela emntwini yenza ngale ndlela ofisa ngayo. Isithathu lesethu abantu bakithi siyakhuphuka njengoba kuyi-R20 nasibona umsebenzi waso, nasibona imanga zaso, nakubona ukuhlonipheka kwaso, nakubona ukuphakanyiswa kwabantu ngaso. Siyakhuphuka manje isithathu sethu abantu bakithi sesithi ke manje it's R120. Kuloya R20 loya sekungena u100 kulesithathu lesi ngoba senza imanga nemangaliso. Buy it uzokwazi ukuzibonela nawe. Uma ngabe futhi uyakhala, hlala futhi kulungile ngoba wakho angakunikeza imali. Kulungile ke lokho. Kodwa ke uma ngabe usuyafisa uzina ukuzibona umuntu wesimami, uzibona umuntu osimakakhulumile bese yazwakala. Uzibona umuntu osimakakokoda emzini womuntu bese kuyavulwa. Ungakokodi ukuze kube ihlungu isandla ukuthi ifisa yenzeke. Ngithi mina ukhuluma ukhululeke ukhona uyisikhali esingaphezi, umlilo ovusa ubusuku nemini, umlilo ongaphelelwa. Ukhuluma ukhululeke lo uyathola kamkhonto bezitha inyanga yamacala R120 isithaso esinamandla. Ukhuluma ukhululeke. Amacala seyithilika ithi ukhumbule ayinkinga nasixazululo, uzile benkinga kusho khona isixazululo. Nami ngikhuluma ngikhululekile R120 wami uyosithenga osifisayo.